Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike i-video ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka i-video uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela nje egamekweni-ke eyithe zenzeka kulona-ke usuku lwanamhlanje laphaya endaweni-ke yasesiphingo eThekwini. Sekube nengozi-ke enyandisa igazi ngendlela eyisimanga, ingozi ehlanganisa itekisi kanjalo netruck. Khumbula ukuthi ngesonto elidlule eGoli endaweni-ke yaseVaal yenzekile ingozi ethi ayifani nale lapho kwadlula emhlabeni abafundi abawu-14. Njengamanje nakho-ke siyayibona yenzeka futhi nala KwaZulu Natal eThekwini esiphingo. Kule ngozi kubantu abebesetekisini obekungabagibeli kudlule emhlabeni abantu abawu-8. Njengamanje-ke imbangela okuyiyona edale ukuthi kugcine kwenzeke ingozi asikakayazi. Okungenzeka iphutha lika-driver we-truck, okungenzeka futhi iphutha lika-driver wetekisi. Kodwa okwamanje asikakatholi ukuthi ngabe yini imbangela yengozi. Engithemba ukuthi soyithola imbangela yengozi, then futhi ngizophinde ngibuye la kwiZiko-Trend TV ngizona-update ukuthi kahle kahle kwenzakaleni emndenini edlulelwe imiphefumulo. Sithi-ke uNkulunkulu akabaduduze ngalesikhathi lesi sobumnyama, kanjalo-ke nabadlulile emhlabeni sithi nje balale ngokuthula. Ziko-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.